Bingelele sihlalo esikhulu sasezulwini. Of course bakule ndawo esikuyo. Abefundisi, bavangeli nabashumayeli, bakhokheli, amente engcwele kaNkulunkulu. Ngegama leNkosi iNyazi lezulu. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu. Noguqile mncane kakhulu kuncane. Mncane ngeminyaka nangokukholwa. Kodwa ngiyacela uNkulunkulu onyazi lwezulu angiphe kube kubili noma kube kodwa bese nami ngidedela abafowethu njengoba senishilo izwi lomshumayeli. Ngicela uNkulunkulu ahlale olimini lami ngoba ngisemncane kakhulu ngiyabhubhisa. Ngingashiyi ngonile abangcwele lapha ezweni lasemthwalweni. Kodwa ngishiya abangcwele behlangene ngoba ngibafice behlangene. Amen. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu, lo oguqile igama lakhe litholakala ekugcineni leBhayibheli. Isibongo yena wakwaNgqulunga le egama lakhe. Ngaphansi kwamshumayeli uJwaha nomkhokheli uThutshini ethempelini laseNkanyisweni. Amen. Ngiyacela isibindi kuNkulunkulu ngesihlabelelo se-177. Lapho usubabiza abanye ama unge bese nami ake ngiyathanda ungene phakathi ama. Bantwana bakaNkulunkulu, njengoba sengishilo ngimncane kakhulu lokukholwa. Akukho okutheni engingakupha amaNazaretha engiwafice seyigqokile ingubo emhlophe. Ngeke ngikwazi ukunitshela ngoNkulunkulu ngoba uNkulunkulu nambona uNyazi lwezulu. Nabe seniyamkhetha nabe senigqoka le ngubo emhlophe. Mthandazo esiwufundile weSabatha akukho la ungathinti khona. Akukho la ungayali khona. Nala mina engeke ngikwazi ukufika khona wena uyafika ngoba uphelele wasezulwini. Amen. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu kube bekuya ngami bengizothi mina hhayi bomama ibambeni ngoba thina siyinsizwa siyazela siphuma ku-23 kodwa umunwe wasukukhombile asibe sawuphikisa. Amen. Bantwana abayingcwele basezulwini, kukodwa nje ngizocela sikhulume mina sikhumbuzane ngawo ukuthi siyazilungisa manje, sizilungisela umhlangano ongcwele. UNkulunkulu wakithi ebuhleni bamaNazaretha oNyazi lwezulu athe umhlangano omkhulu kunayo yonke, umhlangano kaJulayi. Uthi uNkulunkulu Hlalisuthi angilwi nani kodwa lapha ekamu amadokodo ngiwasusile. Cela manifika khona niphathe amatende niyogxumeka khona. Singakuphathi kube kuningi, siphathe kube kuncane nesizokugqoka. Kodwa umbuzo khona manje ukuthi thina siyintsha yaleli bandla siyazi yini uma siya kuJulayi suke siyokwenzani, noma sisuke siye kuJulayi siyokhangisa, siye sekuyi-Durban July nathi yabona abajahi bamahhashi bokhangisa ngengqindi, nathi sisuke siyokhangisa lapha kuthi kunenye isudi inhlalisuthi sibanibani inhlalisuthi ngivele ngiyithengile engizobe ngiyigqokile ngesabatha lokuqala eyisikoshi ngiyithungelwe insizwa yasekutheni khona enye engizobe ngiyigqokile mhlezana umhlangano uvalwa engiyireservile ngiyibekile lapha ekhaya. Iyona nto esiyiqhakambisa kakhulu thina siyintsha lelibandla. Siyacela bazali bethu nisikhumbuze nisiluleke futhi ngoba lapha esiyakhona semzini kaNkulunkulu. Asazi ukuthi umuntu umonile emzini kaNkulunkulu uthethelelwa kanjani noma ugeza kanjani umuzi kaNkulunkulu. Ngoba thina sibancane kunendawo la kungamele sihambe khona, kodwa abazali bethu beningasitshelanga ukuthi njengoba siyakujulana endaweni ewukuthi asifisi ukubona thina sisofika ngoba singabantwana. Ukubone nawe ukuthi makade udlula khona ingozi yebhasi noma ngabe yetekisi, abantu bebubula bethi Awu madoda, abantu baNkulunkulu baze bafa, kodwa ingane iyaqhubeka isale ibheke, noma mengingafanele iqhubeke ibheke, kodwa isale ibheke. Siyacela-ke bazali bethu nisiphathise imphako ukuze masibuya kuJulayi sibuye siphethe izibusiso eziyosiza nani emakhaya esiphuma kuwo. Nini nisithumile, nisithumile sihambe seNkulunkulu, sibuye nokuhle, singabuyi silulaze igama lalapha eGugulethu, kuthiwa insizwa seGugulethu, umshumayeli uyabiza, siyonile. Sewubaba abathi kuthintwa kancane abantu, kusho uyabona uNkulunkulu abantu sebeyaphuma esiporweni, kade singabangathini. Uyabona manje sebethe ukuphuma kancane, uthe abathi ukuthintwa kancane. Siyacela-ke siyintsha yaleli bandla, siphuma emampundweni, singathintwa thina ngoba sibe sihamba endleleni eqondile. Amen. Sibuye negama elihle ukuthi amampondo afike aziphathe kahle emhlanganweni kwaJulayi. Singabuyi silulaze igama lasemampondweni uNkulunkulu esithanda kangaka. Kuthiwa emampondweni kanti abashumayeli nabakhokheli abekho. Kuthiwa nayi inhlalisuthi. Ilinde makuphume nje inkonzo yeSabatha bese umNazaretha ubeke ehlombe. Ngoba khona lesiponono lesi efuna nisibone. Khona leli hembe leli engilithungisile elingekho mhlophe. Engifuna ningibuke ngalo makhosazana. Engizobe ngiligqokile lapha kuJulayi. Ngoba kuJulayi vele nje lukuyobukwa nje. Okunye nokunye cha ukuvuka nathi ngeke ungithole. Nakulala nathi futhi ngeke ungithole. Ngezalukwazi ke nobaba asebesebenzele thina. Thina sisasebenzela ukubukwa. Lona limi esilificayo kuleli bandla. Futhi sinjalo nje boma bethu nani bobaba sikhuzeni. Yona inkinga esibhekene nayo kakhulu le kuleli bandla siyintsha. Ukuthi siyajabulela ukuthi siyahamba siye endaweni ethile uNkulunkulu usibizile. Kade sike emabhidi abangcwele kade bephumelele khona. Bekuzwakala njengehlayo uNkulunkulu ethi sukani ehlalweni nijwayele lethu. Bekuzwakala njengehlayo. Kodwa vele besingamenywanga ukuthi siyobuka ibhola. Abantu abahlala lapha kulezazihlalo basuke beyobukela ibhola. Thina besiyothamela umnikazi wethu obephansi usebesidlala ibhola. Thina besibukile. Ngiyacela-ke mntayela ibandla nami ngumntwana ngishilo ngathi akukho engizomphathisa kona okuthini ngoba ngimfice sengamanazaretha. Ngaphandle ngiqamba amanga noma ngaphandle mhlampe ngiyanona uma ngase ngimfundele iBhayibheli. Ngithi umuntu uma sewumNazaretha ukuphi ekulindelekile kuwe ngiyakwazi Suma 23 nsizwa. Shumayela izolo kade yosiyala eyosilungisa ukuthi njengoba siyalapha la kumele siziphethe kanjani. Siyacela-ke lezo ziyalo lezo zingaweli edwaleni kodwa ziwele emhlabathini ovundileyo. Bese ziba ukuphila kuthina ukuze ngelinye ilanga abazali bethu bathokoze ngathi. Ungakhulu ube insizwa abona silapha nje hhayi ngoba besiqondile ukuza la kube besiqondile ukuza la ngabe sengishilo ukuthi insizwa lwazi lapho ucela ufunde ibhayibheli ngoba sobe sengathi sihlelana la endleleni. Manje indlela esiphoqile ukuthi siphelele lapho la siyakhona siyaphambili umthetho wakhona. Kuyinsizwa akithi eyi isifakele ingcindezi kodwa futhi iyasikhuthaza iyasicela ukuthi siyiphelezele kusasa siyahamba iyokhehla umagudu wakubo. Uyasikhuthaza umfowethu umnewethu ukuthi nathi siyibone lento yini. Siyacela-ke nani makhosazane, nani zinsizwa ezisenganganani, leso sikhathi nathi sisifice. Kubuhlungu bangcwele ukubona ingane yomNazaretha isiyiphara. Athi makahlangana nawe umdlule ezitobhini noma etolo angazi ukuthi uzothini. Ukuze uthi sikamkhulu xa uthi awu madoda. Angibiza ngegama elingaka ulwazelaphi? Ngoba ngapha bazi ukuthi ngingamashemba. Noma samashembe okuphumayo nje kubona ilokho kuphela. Umuntu uma sekubiza ngentalo sikamkhulu ubone ukuthi awu kwaye kwahlala iqhaza kulezi zindlela. Sezavaleka. Siyacela uNkulunkulu onyazi lwezulu asikhumbule bancede. Singedume kumkhonzeni. Sizilungise bangcwele silungisele ukuyakujulayo. Kodwa siyele ukuyokhonza uNkulunkulu. Singayi ukuyokhangisa. Cela ukudeda ithuba. Inkosi ibusise abezwile. Amen.